Marcos, oh shit. Uyangizwa Marcos? Why are you silent? Uyangizwa? Ngiyakuzwa. Yeah, danko naziyo. Sharp. All right, into zakho sesifikile or what? Next. All right. Okay, akuna flop ke. Then zikhona lapha. Okay. Manje lungile utshela lo mfana lapha aphinda akulethele lapha ni sunny side ne. Okay, cool. All right ke sharp. Na Ufika nini somkhulu? ithi ngimfonele ne and then nizabuyela kuyo, right? Okay, All right ke danko. Sharp. Awesome. Yo, imithi yabantu sengikhohlile. Danko. Yeah. Oh yeah, sorry man. This champion is coming here. One second. Sazoba mnandi. Yebo. Fast kanje. Sufekile. Alright, ngihambisa lemithi le labantu labayana ne. Nalapha nisona side kulo Marcos lwana wawuyeke na last time. Danko. Sharp. Yeah. Oh, go. Oh, yeah. Simple. Where? It's fine. You can go. To start doing sazoba mnandi mzansi. Now wait for me. There's some people I want to put here. Some person that I want to put here. Oh, kukulwa avuma madoda. Yeah. I win. Yeah. Aha. Dango. Yebo wethanda. Cela imali yami mfethu. Yebo. Cela imali yami mfethu. Cela imali yami. Ayibona kwayona. Ayibona kwayona. Nango. Imali yami nje ngicela nje. Cha. Khathelo wena. Hawu. Ayibona kwayona. Ngakusiza la last week yakokota ipiano manje usuyangibale. Yamona wesipalikhulu ngimceba kuwena. Nangu uthanda. Ya. Ngicela imali yami mfethu. Ngidlala ngicela imali yami mfethu. Ayibona kwayona. Ukhala lokunye ngifuna ku. Sengizomcharge. La ngeke sengicabange kahle. Yabo mase sayibona ngekugcina nokuthuza uyibide. Itawuvela ithi ngqi, ayivithi ngqi. Iyeza ifana nemvula iyeza. Yeza awungasa. Iza nini? Hayeza. Awu. Iyeda. Utayibona ithi ngqi. Umangalo uthi. Ngiyakutshela uzoshawa ingozi yemoto. Nini? Hayi angazi kodwa kusayona ingozi yemoto. Ngiyakutshela wena. Izomshaya. Yeah. Thina udaba lakho. Hayi kunalo kungihlupha kodwa kungihluphi kakhulu. Yeah. Kunemvanyana lo ngihlupha lana lengisuke ngisola kancane kecha hayi kakhulu kancane. Kodwa phela njengamkhulu umkhulu anganginiketa na lidvulo lecinile
kokuthi hayi umfana utawuhambisa kahle esikolweni. Yeah. Mm. Inkinga nina lapha eSwatini nina anifuni ukwenza izinto. Funa i-shortcuts njalo lapha emanzi amnyama, badlula amanzi amnyama, sowele lapha maswele sihamba siyodlula le sekwamanzini. Mangaka kwamanzini, hayi khona kunalo kunobabe. Ubabe olapha ngaphandle mazongena la ungene I-shortcut. shortcuts. Ngiyawathanda eSwatini. Hey, Kodwa mina ngiwathanzi kakhulu emkhulu ama-shortcut mina. awatha. Phela Ama-shortcut. yabona mawuzodlula egolele makuzongena ngegolele. Ngene egolele ngiqhamukele ngithi. Hambe ngizoqhamukela ngizongena kwamanzini. Khona nendawo la egolele la iqaleni sengikhohliwe ibizwa ngani. Hayi ngiyanazi phela nina nigange kabi lapha eSwatini. Hawu. Isegolela anthi usuke egolela ungene kalavumisa. Yes, ikavumisa. Bese hamba straight. Bese kona la wazi khona uthi yangamanzini ngala noma uzoqhamukela lapha kule market lenkulu lengale engikhohliwe ibizwa ngani. Hey, yabo. ESwatini ngiyayazi. Maya uthi kunani ke lapha emkhulu? Hayi angazi lutho. Angazi. Kunesizwe sakangwane no ubani lo ngiyakhumbula manje lenye inkosi lela. Umthetho. Hey wena. Ya into zakhona. No lalela ngimtshele. Wena ngakutshela into kumele uyenze. I told you. Kodwa wayenza, kodwa ufuna ukwenza isitayela sakho la. Mkhulu. Yabona into yabantu abadala. Yabona uma ube nenhlanhla waba nomuntu ozokuhlolela for free, for example. Awazi ukutshela ini kwanaleyo nhlanhla nani. Ozama ukuthi uyenze leyo nto yaso. Ngoba inhlanhla engandele bani. Tshela Yebo. Akekho umuntu okweletayo uyimpendulo zakho. Yabo? Inhlanhla engandele bani leyo. So if you get a chance or the opportunity to get an answer of something okade office at least hambekini umukele ubatshela abantu bakini it's okay mfethu. Yazi ngikhulume nalogogo lo ngikhulume nalo mkhulu lo wakwazi ukungikhanyisela lana la. Kuba kunabantu abakhokha imali eziserious abafike bahlole ufike kumuntu afika kutshela umbhedo ubona ukuthi uyangidakelwa lo. Ubona le uthi uyangidakelwa ke. Yabona ke manje sengiyadakelekwa ke manje. No, I'm telling you the truth. Yabo. I'm telling you the truth. So amefutha la. Awuthathi awuthatha. Lawe ke naso leso style lesemkhulu. Uyabona ngisho. So into engiyazi angikhuluma into engayazi. Khuluma into engiyazi ngqo. It's not nice mfethu. Yabo akukho mnandi yazi akhinto ecasula njengomuntu owenza isilimo. Yabo into ecasula njengomuntu ohamba ekhuluma amanga futhi ngawe yabo. Ngoba nakho efuna ukuthanisha igama lakho or umsebenzi wakho or uzama nje ukuthi wena ube umuntu ongathenjwa kwabantu. Hayi isigebengu senyanga lesi. Nani bese uthi okay isigebengu senyanga okay asivumeke isigebengu senyanga. Pho yindaba ningakwazi ukwenza lento ayenzayo. Okay. Uyabona ke lona. Mina ngiyadelela mina ngihlaza ngoba ngiyayazi into engiyenzayo. That is why ihlaza. Delela ngempela futhi inja. Uyabona? Yeah, so izinto ezikanjalo. But ke lalela wedad uhambe wenza lento engakutshela yona yaso. Mawuthola isikhathi manje kuba kuzoba ilo. Uzohamba uyogwaba kule weekend. Eswatini nikuthanda kabi ukugwaba. Ugwaba uze kuse lapha. Yabona ngiyayazi lekukhuluma. Ayazi. Hey. Yeah, but uhambe wenze into kanjalo. Kunento vele ekumele ugcine uyenzile uyaso. Yeah, then we'll take it from there.
Alright. Mina sizokhuluma nawe mase uyenzile lento. Khona ngizokucharge kahle kusendela invoice. Khathelo wena. Yeah. Sendela invoice. No. Itori zakho nje khathelo wena. Hayi ubangisendlela ngeke ngisho kokuthi uyangidakelwa ke ngisho kulo ngibonako ukuthi ayikho ke le mfana ayayikhuluma kodwa so uyangihlanyela ke lo manje. Yebo kunjani? Yeah, otherwise uzokuceba lapha kuSibalikhulu, nangu uSibalikhulu. Ukuceba kuyena ukuthi nangu uSibalikhulu uthando useqalile futhi. Yabo? Ungangicebe. Ngangicebe. No, but manje ngale weekend le ya Good Friday uhambe emanzini yaso. Hambe uyogeza emanzini. Wenze leyando leyana kunento ezowazi ukuthi yenzeka phezulu kwempilo yakho, okay? Okay. Number 1. Oh. Right, sure. Stop. Yabo sanibona njani wematch over. Yeah. Aw, bathula bonke abantu manje. Mkhulu. Enkulu. Yebo Nkosi. Siyaxolisa man kunjani lapha? Sikhona mfowethu sigeza kuwena. Sithokoze man ukhuluma noJiyane la. Yeah. Ya umbandeni la eMpumalanga kwaNdebele. Aw, phakathi kaMhlanga. KwaMhlanga mkhulu angisikuye kwaMhlanga nje 10 minutes ukudrivela khona. Hayi ngikwazi kahle uqhamuka ngase siyabuswa noma uqhamuka ngale ngasemfuleni. Uchabuke siyabuswa mkhulu. Ema 15, ema 12. Ema 12. Kushuthi uyamazi umfundisi lapha, umfundisi konje wakubani igama lakhe, we sengimkhohliwe. Khona omunye umfundisi lapha engake ngamsiza lapha ema 12 uhlale enza iguqu lapha yana every weekend. Yeah, ne. Maybe akumazi kahle. Hayi sengimkhohliwe it's been too many years. Ya ngoba nabo baningi bagcwele le ndawo yonke la. Ya mkhulu man sithi kesivele silethwa mhlako mkhulu man. Yeah. Silethwa mhlupheko mkhulu manje ngithi hayi kunabantu abangasinceda abaphiweko ukuthi balekelela abantu empilweni. Yeah. Ya thina lethu lihlo mkhulu lifishane man. Ngiyakuzwa zethu zimile mkhulu impilo yami mkhulu stagnant kakhulu lokho okuthusayo. Ene mangibheka la ngibuya khona hayi khona. So manje ngabrika kwama yonke into nje. Manje personally ngiyazibuza yini le misa lezinto kangaka. Impendulo ngiyitholi mkhulu. No, okay. Hayi ngoba amandla emafishane noma kunjani yabo. Asingayibuki ngaleyo ndlela uyaso. Ngoba leyo nto izokulimaza wena emoyeni. Ukuthi hayi manje mina hayi indaba mina ngikwazi ukuhamba bese ngiphelela la. Kanti kumele siphinde siyibuke ekutheni yini eyenza ukuthi ngiphele la ngingaqhubeki. Yeah. Masibuka ngaleyo ndlela ke sesibukela ubude bendlela nokwelapheka kwakho. Wathi aqala sathi yindaba mina nginje sekulula ukungena ukuthakatha phakathi. Yeah. Yabona ngoba uzoqala uzibone wena ukuthi wena umncane kunabanye bangcono kunawe ini bese kuyaqala ke manje ke sesifuna ukuthi ke sibulala abantu ke manje sibe ngcono kunosibani ini ukungcola kwani wethongo lakho. Yeah. Yabo kehla amandla hayi ngoba engekho yaso into ekhona uqhamuka kumndeni mfowethu oke wayenza into ekanje yabo Makhosi Yebo mkhulu. Ubukandi wena lapho yinde lokho ikhala ngisakhuluma nobaba nje kancane uyasi ngizokubaka kumute kumute ungabaleni sorry Khehla. Yeah. So ezinye zezinto Khehla ziyadinga ukuthi nawe usukumele uzimele. Uyabona lapha yana ngasekhaya mangihamba kule stretch ngathi ngihamba ngiyongena kwaMhlanga. La ka left wami kunempophoma lapha. Abantu abaningi ubabona abajwayele ukwenza amalada abanye bayageza nantoni, ne? Yeah. Mothola isikhathi lapha uhamba ufike ungene lapha Khehla yaso.
ungene laphana ngisho noma kuthiwa uhamba wedwa ucela umuntu azokusiza nani akunalutho. Ufike ucela abantu bafike bakusize lapho. Kahle kahle kunento emele ihlanjululwe vele lapho wena. Yabo? Mayihlanjululwa leyo nto vele kuyinto ezokusiza. Lalela-ke mina ngiyakubona lokho kuhlanjululwa nantoni kodwa la engifuna sihambe sikhulume khona ilolu daba lokuthi ubone engathi yebo-ke nakho-ke ngiyindoda ekhaya nani kodwa manje amandla ami nobudoda bami abusabonakali ngoba amandla ngisho naney'mali nezinto nokwazi ukwenza izinto la ekhaya ayangiphelela. Iyona nkulumo leyo kahle kahle ekufanele ngabe siyayikhuluma ngoba iyona nto ebuhlungu enhlizweni yakho. Kakhulu mkhulu. Yabo ngoba into ekwenza ukuthi kube ebuhlungu enhlizweni yakho ngoba uthi mawuthula ubuka ubone ngathi lezi ngisho nalezi ingane zizothi ubaba onjani ungakwazi ngisho nanokusithengela isinkwa la endlini. Exactly. Yabo. So iyona ndaba kahle kahle ekudla kakhulu khehla la. So awukho umlingo otheni ezinye zezinto ziyadinga ukuthi uziqalelwe ngendlela ezoba yiyona. Yabona uba ngikutshela ngokuhlambuluka. Khona umehluko khona ukuhlambuluka nokuhlambulula ayifani lento. Yabo. So ezinye izinto ezidinga ukuthi zenziwe ngaphezulu kwakho ngaphezulu kwethongo lakho khehla. Ngoba ngisho nasekhaya kini kuwe kwaba khona abantu ade besiza abantu ngesimo sendlela yani ngendlela yokulekelela abantu. Into yaziyo le hayi into ongakaze wayibona ngisho nasekukhuleni kwakho. Iqiniso mkhulu. Yayizwa ke lento engiyishoyo. So into kanjalo ke lo khehla ukuthi umuntu angafika aqamba amanga ngawe athi lo baba unje asinandaba thina sibuka ama results. Yeah. Mina ngibuka i-results mina ungangithuka usho konke okuthandayo. Uthi hayi wenze ini kodwa okusalayo ngizothi mina umsebenzi wami akekho wenza njengami. Full stop. Sifuna isiphetho. Sifuna i-results thina ngalokho sitshela umbhedo la. Asifune kwazi ngaleyo. Yeah. Alright. Khehla ungavumela abantu bangene ekhanda lakho. Avumela abantu bakutshela ukuthi awuyilutho. Ungavumeli futhi abantu bagcine bekutshela ukuthi lamandla onawo uphathiswe wona awekho enough amanga lawo. Ngiyakuzwa mkhulu. Into yakho awukakayazi ngoba ngizokubuza umbuzo owodwa kuhluleke ukungiphendula. Ngizokubuza mina ukuthi wembethe ubani ngeke uzungitshele. Ipendula lapha nginayo mkhulu. Manje okusho ukuthi kusamele siqale sithole lokho ukuthi ubani umnikazi walomsebenzi wami. Bese sibuza yena ukuthi yindaba mfethu isikhathi singaka ungangiphendula ungangitsheli. Yini kahle yini wami umsebenzi? Yindaba ukhethe mina ayi umfowethu. Yindaba irole yami kulekhaya lethu kanti yini? Ngiyakuzwa mkhulu. So uma ngikhuluma ngobude bendlela uma ngikhuluma ngomsamo angikhulumi ngento eyodwa la angikwazi ngivele ngithi nangu umkhulu wakho lo umhlola muni loyo ubhuti wamkhulu wakho apha ama siblings akhe bapha abazali bamkhulu wakho shuthi ngizothi ubhuti uthi hawu umkhulu wakho lo bese ngithi ubhuti wamkhulu wakho lo ngithi ubani masimba mani lawo Sesiyabona ngomsebenzi yo injalo ke khehla lami kodwa ke kancane ubude bendlela. Alright. Lo kulungile khehla ngoba ngihloli namhlanje. Ngiyayixoxela. No siyaxoxa mkhulu. Manje uthi lapha kaMhlanga sengifike nje mina ngingakaphathanga nix nje. Yeah, it's fine. Ungangaphathi mawuthanda waliphatha ikhandlela isibani ungakuphatha nani. Yeah, kodwa nje into ebaluleke kakhulu kunento kumele ivele igezeke kuwena mkhulu yaso. Yeah. Indaba ilapha. Asingabi creative. Singenzi izinto engashiyonga abantu abadala. Yayizwa leyo nto. Okay. And then follow up wise mkhulu nangifuna ukuchumana nawe further. Ungasithinta lapha ama number khona da. Nani khulume nabafana bami lapho then we will take it from there. Right? Ngiyathokoza mkhulu. Niphile nkosi yami. Thank you. Da. Hello mkhulu. Yebo. Hey, what's angishaya ivosho? Yes. Injani wewe? Yebo, in my What's angishaya ivosho? Yebo. Mkhulu. Kunjani mkhulu? Yayizwa le ngoma. Hayi. Ithini le ngoma ngizwa. Hayi.
Hayi ngiyakutshela wena. Yazi kwasa. Hayi nina nazi lutho. Ngiyayazi mkhulu. Ngiyakutshela. Idombolo lona. Dombolo lalela yeah. Ngisalikhumbula. Ngiyakutshela dombolo. Yeah. Namanje. Wahlula imbuzi sila nomesi. Hayi, qala kwahlula imbuzi. Ya mkhulu. Yenjani kanti le nyama edliwa abafazi? Habe. Damn it. Mkhulu ukhuluma noLindi ne? Yeah. Ekhaya kuseBank eMpumalanga. But ngihlala eGauteng, eJoburg. Yes. Umuntu ngine-business mkhulu engiranayo ye-diesel ne? But izinto cause ngiyabona yeah. izinto zivaleke kakhulu mkhulu, zivaleke ukuthi angazi ngiswele ne-1 rand. Yabona bathi umuntu uswela ezaswele ne-1 rand, ungazi ukuthi kahle kuvalephi. Ngiyafisa ukwazi kuvalephi. Sometimes uyahlala ungumuntu uzibuza ukuthi kahle ngenzani, kwenzakalani. And ngaleso sikhathi uyapha wena, you give, wena uyilo muntu ophayo. But when it comes to your point, it's another thing. And ngibe nesimo mkhulu esingiphatha kabi kakhulu. Uyazi the way izinto zenzeka ngakhona kimi ne? Nginobaba wezingane zami. Makabona mina ubona isipoko, umuntu ongahlala mhlukumeza. Uyangunderstand? Hlale ngihlukumezekile, uyangihlukumeza ngazo zonke izinto. Ungibiza ngawo wonke amagama khona mkhulu. Noma uthi uyazama ukukhulumisana naye kunzima. Imali sengizokuphoza manje. Yes. Yithi usufuna ukukhuluma yonke into mina ngasho ngolutho. Ayikhulume phela nami. Hawu. Okay. Khuluma khetha. Awu ngafa upetrol, Jova. Ngiyeza. Ngafa upetrol. Ngiyangidlale wena. Ngidlale nje wena never. Sazodlala ukufa. Awu ngafa. Ngiyeza ngizofaka upetrol lapho. No problem. No, buka. Yazi. Nasi isithombe sakho nomuntu wakho. Right? Yes. Bese mina nginomona. Angifuni ukuyibona lento engiyibonayo. Ngithathe engikuthathayo. Ngikufake nani. Kwisithombe lesi. Ebese ngenze engikwenzayo ngaphezulu kwesithombe ukuze lo mayebona wena ngathi unukela amakaka. Lo mayebona mina ngathi nje ngisigila kuye. Ngizwa ngithini? Mamele mkhulu. Right. Ngiphinde futhi ngisebenzise a different analogy. Mina ngihlala no Sibanibani la. Mangibuka nina, you guys have a business, nenza imali every day, ingane zenu uyifunda kahle, nihlala kahle, ninepeace nani. Mina ngihlala nalenja le, sihlale silwa, sibuye singabe nawo ukudlala endlini, sibuye ngabe upetrol nje awukho ayiwona. Nani sihlale sineyinkinga nje uze siqede inyanga. So then masifuna thina ukuze siphazamise leya, asizama ukuhlukanisa laba khona sizobona wena uhlupheka, sikubone ukuthi uzokwazi yini ukuphila ngaphandle kwaJabulani. Ngiyacabanga ukuthi sengikuphendulile. Ya songiphe. Angifuni ukusho amagama, mina anginasikhathi amagama abantu. Anginazi ngoba nami angifuni umuntu osho igama lami, obosho igama lami nami mina zomphendula same time ngeke ngimiyeke. Yabo into engisho. Yeah. So that should tell you ukuthi something was done with a specific image, with a specific thing here. That is why when you guys nifike endaweni zabantu or near kubantu kuba khona isimo sezinto zineziphambanayo. Injalo mkhulu, injalo. That is the reason why manifika emzini womuntu othizeni, manifika nani right hi ha ho, but the moment isihamba khona into zethu ziyaphambana. Eish.
And into ebuhlungu kakhulu mkhulu ne. Yazi izinto uzwa mhlambe lethe uthatha izinto ngaphandle azilethe kimi engingazazi engazenzanga engazi nokuthi kuqala uyangizwa Ima ngikuzwe kahle. Phela ngithi abantu abaningi have been misled ukuthi na ibusiness yakho. Ukuze le business iexpande. Ake siqale sithole sothola nangu uJabulani la. uJabulani simfake kule business khona kuzo expandeka. Kanti uJabulani akahambelani nabantu basekhaya. Uyafana uJabulani nalabantu akafani nabo. Laba bayichithe lento. Bese babona ukuthi uyasidelela lo. Lento lesiyilethile la ake siyimise simfundise isifundo ukuthina singubani. That's exactly what happened. That is the reason why kwaba khona ukunqamuka kwani kwe overflow yemali. Kwakunqamuka amabhizinisi, wanqamuka ama decisions, wanqamuka ini ngoba kunabantu abadelelekile kwinto eyenzekile. Abantu abadala mabekubusise ngento bakubusise ngento because they believe ukuthi you'll be able to engage and do that. Not only it's not about the expansion, it's about the sustenance. Yes. Sustenance. It's not about expansion. Awukazi uze manje hayi nakho sengivusa isibaya samkhulu wami inkomo seziwu5 seziwu10 nani ngisho noma zingaba 100 lezi inkomo angithi uvusa isibaya samkhulu wakho okusho ukuthi inkomo zamkhulu wakho azona ezakho. Wena umuntu wesifazane ungenile kulomndeni bese ngenalutho sinezinto eziwu2 angazi asinalutho sawakha ke lo muzi wethu mina nawe masiwakha lo muzi ebese ke wena uba nezinkomo ezabani lezo inkomo ezakibondoda 100% correct. And yeah ngiyakuzwa mkhulu umamazala wami ne asikashadi sinalo baba and umamazala wami akangifuni kokuqala angaze ngimenze lutho mkhulu angaze ngikhulume whatever. That is very normal. Yabo lento ekhulumayo inormal ngendlela ongazi wayibona. Normal kunomama abangcolile la eminyango. Kunomama abangafiseli ukubona izingane zabo ziphumelela ngaphezulu kwabo. Kunomama abafise ngathi ibona bangashada umkhwenyana wengane yabo. I'm telling you, udot esiubonayo every day. Kunabantu kunomama abangcole ngendlela enukayo pathetic abangcole ngendlela ongazi wayibona abafisa ukuthi izingane zabo zingayi phambili khona zizondla bona. Yes mkhulu iqiniso lelo. And man yena unabantwana ne kubo bonke lamantombazana nabantwana babo mina bona ne yazi wenzani mkhulu kubo baba right debamukelekile umuntu ongamukelekanga yimi. I'm the one ongamukelekanga. Angithi nje wena uzophakamisa lengane lesingayifuni lengane le izophakamisa lengane izoyenza ini lengane izophila lempilo thina esifuna ukuthi siphile thina la ekhaya. Yo Aha angithi ufuna impendulo suyitholile ayisekho mnandi manje. Mkhulu ngiphelela amagama cause even nezingane zami ne bezinokuya kagogwazo mazifika lika gogwazo azitreate ngendlela engekho right and izingane zamantombazana athi kuzo ya umameni uzenza ngcono yikanifuni infundise ezikolweni eziphezulu all those things kuyabalimaza izingane. Mina nginabangizali mkhulu ngikhuluma mina I don't have ama parents angisenabazali ngifuna izingane zami zikhule ezimazi ugogwabo mase ngingasafuni zona kwazona manje zithi thina sigogwethu lo angeke siye noma ufisi ukuthi uyazisondeza eqeleni kwakho ugogo njengogogo azisafuni. There's a mistake enziwa abanye yabo abanye uthola ukuthi abantu they think ukuthi even if bekuncisha ingane mhlambe ingane izokukhohlwa. It's very immature. It's very, very immature. It's conniving. It's stupid. Ubunja. It's evil. Yabo. Umuntu
athi let's use it in a different context. Le yakho where sibuka udaba lokuthi ke nangu ugogo ukhona but nazi ingane siyafisa ukuthi lezi ingane zimazi ugogo zibe ne relationship nogogo so that izingane zikulangazelele ukuthi one day sifuna ukuya kagogo to meet and play with ugogo nani. But ugogo is giving negative vibes yokuthi hayi ingane kanjani. The real reason why ugogo is giving negative vibes is because it's the realization ukuthi yonke into yomntana wami falls upon these children and his wife or his mother, baby mama, what. That is the realization. That is the reason why abanye mama bathi sebelobolile abantu bese bafuna ukuprolonga lento yokuthi kuqeda umshado. Hayi. Oh, so in other words, when you only wanted to gain, when it's your turn to return the favor to Luamdeni, sekuyi problem. That is conniving, it's being evil, ukuba umdidwenja nje, ukuba nje abantu abangalungile, usungcolile umthakathi, ngoba you are disrespecting not only your daughter, not only your son, but you are disrespecting abantu abadala bakhona kuloyo muzi loyo abakhipha inkomo zabo bethi bazo. And guess what's going to happen? Yonke le mali yabo abayilethe kunina izophela. Yonke into ethengwe ibona izofa. Yonke into eyenziwe ibona izoshabalala. Ngoba bona bayenze ngendlela mhlophe, inhliziyo mhlophe, zonke izinto bese uthi zikhanye bese nina niza ngengqondo embi yobuthakathi ngoba nakho nifuna umcebo wabanye abantu, ningafuni ukusebenza, nifuna izinto zabanye abantu namandla abanye abantu, and then bazonishaya. Hey. This world, it's a dog world, and kunemsamo engadelelwa la, kunemsamo engadelelwa. Ngeke ufike wena la usuka khona ucabanga ukuthi uzongena la thina sotshelwa wena ubani wena unamba bani la ekhaya. Asikazi sikumukele. Wes ufike nabantwana la kodwa ufuna ukuthi uzotshela thina ukuthi senzeni, uzothi wena ingane yethu amandla engane yethu alele kuwena ubani wena. Uyazi ukuthi sisuka up thina nengane yethu. Hey. I think I've answered you. Hey, mkhulu yazini ngivele ngaphelelwa and kwayena manje ne mina i-business ngicale na other guys baseVaal, so mangicala that business with the guys baseVaal, then sibe ma partnership, and there's other ones abasekhaya, mina include abantu babanye ukuthi okay kunomuntu engimaziyo ekhaya so ne yena abuye ayenzeni mkhulu, ngibone ngathi manje sika too jealous, angisa understand. Vele how kanti wena ucansi wena ufuna ukudla. I mean, let me make this simple for you. Do you think like a lousy thing, let's say me and iwasho zami nemina treatment yami lengihlale nginika abantu, you don't think there are people that wish ukuthi they can get a piece? Come on, man. There are people that is the reason why all the registrations before everything that related to umsebenzi wami nabantu abadala was done before any marriage. So that ngisho makuthiwa sikhuluma nani, we can't discuss something that was there before the marriage. Come on. Yini sikhuluma ngalona? Wazongihlanyela wena. See what I mean? Listen So you to must me. be clever. Yes. Mara ngisho lo mqebo lo mina ngiwakhayo angeke ngikudle ngiwani, ngikudla nomndeni. Angisho ngizowudla naye. No. Ngeke ngidle ngiwani. The thing is, they want a piece of the pie. They want a piece of the pie, and they know they won't get it from you. So if they can't get it from you, they must eliminate you. That is why they will try it. They can't replicate you. They can't be you. So the best thing to do is to try to eliminate you. And let us try and groom someone to start saying, okay, get party, they will never be you. They don't think like you. They don't have the IQ. They don't have the IQ that you do. They don't have the experience that you do. They don't have the intelligence to articulate things such as you do. Unfortunately, intelligence, yomuntu, ne charisma, and who they are, you will never be that. Amen. And that's what it is. Come on, man. You must be clever. It's a dog world here.
Uvele wangishaya 10,000 cause really mina esikhathini esiningi I spend my time alone cause of abantu. When I'm with people, let me tell you, manginabantu ngiye abangifuni kunale threat le engiyiyo phakathi kwabo. Because you are But smarter than them. You are mara smarter nama than them. You are clever than them. You are smarter than them. So for them to think and feel better as if bangcono kunawe, they have to act as if they are pulling you down so that they can feel as if they have outsmarted you. So when your way to win this battle, because it's a battle, unfortunately, there's only one way to win this battle. We cut off excess. We cut off excess. You don't know where I am. You don't know who I speak to. I don't speak to you. You don't know fuck all about me. You want to engage with me and the children. I send the cops there. The cops will fetch my child. The cops will deliver my child, Nani, and the cops will deliver a child at a neutral venue, not where I stay. You know fuck all about me. You don't know nothing. I changed my personal number. I changed my personal well-being. I changed my personal context. I changed my location. You know fuck all. We cut off the excess. We cut off the entitlement. Yokuthi mina as if I owe you fuck something. I don't owe you nothing. Nobody owes you nothing in this world. You need to make your own way through. amen. Full stop. And manje okunye mkhulu ongibulalayo nginalenhliziyo yokuzwela. Yabona lokuthi umuntu ngiyamzwela although kulimala mina ngiyalimala. Sometimes ngilimala ukuthi ngingizwe kahle ukuthi ngathi ngivale kumoya. Ngiyalimala but at the same time ngiyaba welcome abantu abanjalo emoyeni. Kuthi why I really don't know. Angazi inkinga yini lena. Angazi. Izinto yabona when once it gets physical, it means spiritually they can't engage with you. Because abantu abadala work in a very simple way. Abantu abadala, remember, you can't touch them. They are intangible. Moya. Yes. What does that tell you? That tells you ukuthi umoya can go anywhere. That is the reason why mawuna abantu abadala ngoyisimo sika moya. Ngisho ngaba outdoor, they want to give you a message, they give you a message. Ngisho ngaba indoors, they give you could be driving. Now I'm like You. Ja, cool. so sorry. Yeah. Right. Yeah. Ade besa transfer million yabo methi cash. Manje bekumele ngiphendule. Ngono si-share. Hayi methi cash. Yazi methi cash lapha eMozambique. Yazi kahle Medicash. Yazi kahle. 1 million methi cash. Like that. No. Okay. So it's okay. No, lungile. Ulokhu uza nomakhosi lapha sekumele ahambe. It's fine. So buye sikhulume naye some other time. Yeah, so as I was saying, ezinye zezinto they need you ukuthi nawe ube straight. So unfortunately, not everybody would want to see you. There are people that are envious of what you are. Kunomuntu abuke wena athi, when I was your age, I didn't have that intelligence. I didn't have that financial backing. I didn't have this, I didn't have that. Why is it ukuthi lengane le manje yona ngathi inazo zonke ngathi they've got it easy? Kunomuntu okubuka kanjalo. Kunomuntu who has no clue ukuthi wena you went through sleepless nights, trying to come up with a fucking business plan. You went through sleepless nights trying to make sure ukuthi you get the right partners in place ukuthi sibe nento that is going to be not just longevity, it's going to give us the answer for all our prayers and dreams. It's just that we need to put the work behind it. Nobody cares about the deliverables. Nobody cares about the KPIs.
Nobody cares about the productivity and how are we going to achieve our goals. But people want to look at the end result and feel ukuthi your life ifanele bona. Eish. Ngawusho njalo, ngiceda amandla. It hurts. Yeah, well, Ngiceda then you're gonna get a person like me who's been hurt so many times, doesn't give a damn. The moment waqala wangivezela ukuthi oh kanti nawe usuthengekile. Oh nawe kanti you're part of them. Mina, I will cut off excess. I don't care. Mina, I'm very ruthless. I'm ruthless lapha angidlali. Cut off everything. Because you're not entitled to anything that I do. You're not entitled to anything that I come about with intellectually. You're not in my mind. You're not in my mind. You've never been in my mind. So what the fuck makes you think ukuthi manje wena you are entitled to whatever I am doing? You're not. I don't care if you're part of the secret society. I don't give a fuck if you're the boss of the secret society. I don't care ukuthi wena uyibiza ngenkosi yobumnyama, amandla obumnyama awekho. Amandla obumnyama ngeke azawudlula umsamo. Full stop. Thank you, mkhulu. How? Thank you, mkhulu. Really, mina ngisafarela izinto engazazi. Mawusho njalo ukuthi kunabantu abafisayo like my cousin, cousin yami emkhulu eyinyanga, ne? Ngithe mangihamba like ebantwini, angazi ngene endumbeni yakhe. Angazi nginyathela inyawo lami but ngihlale ngikhona kagogo wami ngiyaya like ngiyovisitha ngibuye. So I only found out mase ngiyabantwini ukuthi kunesihlobo sakho. Bas describe ngomzimba. Description yakhe it was hair. Exactly. Bathi ufuna uthathe izinhlanhla zakho ubuye ubhale uthathe abosisi bakho ama names wabantwana bakini wanifaka phakathi ekhambeni. Ubhodlele wabese wayibopha lento bayifake ngaphansi kombhede so that it does not see the light. Guess what? Ungalifihla ilanga kodwa ngeke uzumfihla umoya. Thank you. Never. You can hide things from the sun kodwa ngeke ufihla umoya, and they know that. They know that. That is why they are shit scared of umuntu ohamba ngesimo somsamo. They are extremely afraid of umuntu ohamba ngomsamo because they know you can access umoya. Amen. Cause mangifika sebayangitshela kumkhulu sesiyakhuleka ke nalomkhulu ke, and mangikhuleka naye lomkhulu uyayibona sikhuleke kuvelele nje ukuthi athi kimi hamba uthatha uhamba uyokhuleka. Mina ngumuntu mkhulu mangingemanzini ngifuna ukukutshela ngamanye emanzini izinto zami ziyenzeka. Once ngahamba nyogeza emanzini izinto zami ziyavuleka. Konke kuyavuleka ngifike ngikhuleke ngingene ngigeze izinto zami ziyavuleka. I'm that kind of a person. What does that tell you? What does that tell you? That tells you ukuthi there is something that has been used with insila yakho. That literally tells you that. So we are talking about a vest. We're talking about something that has been stemmed on umzimba wako. These guys, when they do witchcraft, they are stupid. They think they're clever. The only thing they want is something tangible. When we engage in an intangible conversation, they are lost. Abazi. Because they don't have access to moya. They do not. That tells you if they don't have access to moya, that means they don't have access to Msam. They don't have the right to engage in a non-physical conversation nabantu abadala. And that is why they're shit scared of umuntu okhuluma indaba yomsamo. Ayikho into abayisaba njengomsamo. Yes mkhulu. And okunye futhi mase ngifika lapha mkhulu bathi kimi njengoba valela ubuyiko thwala but ukuthwala kakhe uthwele ngezilwane akathalwanga ngeqiniso uthwele ngezilwane and usebenzisa ukuthwala ngokweqiniso la. That's bullshit. There's nothing called ukuthwala ngokweqiniso. That's rubbish. Thwala nje is not a gift. It's a fabricated thing created in the illusion ukuthi you will be the same as a child that has a natural gift. Created in the illusion. Not ukuthi yiyo. They know very well they've got no right to khuluma nomsamo. So that is not a gift.
A gift is where laba basemsamo bakhetha wena. They come to you, not you going to them. That's rubbish. Yes. You Nkosi, don't tell umkhulu wakho nogogo wakho what to do. They do. Thank you. And ukubuya kwakhe mkhulu uthe makabuya khona lapho eThwaseni wabuya ngathi ugabile. Yabona ngathi bekakatshwa. Exactly my point. Again, ancestors, mabekhuluma nawe, they are non-physical, they are intangible. Awukwazi ukubabamba ngesandla. Kodwa nangu ubaba wakho lo nani siyaphila sobabili la kwelikaMenzi, we can hold each other's hands. Sikhulume, hey unjani? Hey umuhleke namhlanje. Nani umumbike namhlanje. We can engage because we are living in the living. Sobabili. But those that are no longer in the living, asikwazi ukubathinta. We can't hold them tangibly. That tells you that is why they come to their child. Mase beyitholile ingane yabo bese bayasixoxela kuyona ingane yabo through idokodo lomzimba. That is why umuntu bayikhulume uthi uyeza kancane yebo kunjalo inanjani. It's you can't create this. Iyazenzakalela. It's them doing it for themselves. Through through non-physical communication. And once, that is the reason why umzimba wako is an imbecile used or an item used by them ukuze bakwazi ukuthi bak-identify, bakwazi ukukhuluma nawe, bakwazi ukuzifikela kuwe. Why? That is why if you don't listen to what they're doing, bashaya lo mzimba no. Hey, ushawa abantu abadala. Hey, ushawa abantu abadala. Hey, unjani? Hey, bamshayile. Because they can do anything kulo mzimba wakho. Guess what? Even nami mabenithwalisa babenifaka all these bullshit things, they have to put it kumzimba. That is the reason why they enforce this thing. Bakungaba ngokufaka there so that this thing stems deeply egazini lakho. That is why. So they are basically connecting that spirit into your body so that this spirit can connect to the item that the spirit needs to live in. That is why they do those rituals. That's why they do those things. Not because these things now and then once you do those things, the non-physical communication from umsamwako will never ever be there. Amen. Never ever be there. That is why uthi uyazi ugogo wami lo. Okay, ugogo wakho siyambongela. Ziphi ingane zakho kwakho? Hayi. Ama siblings akho kwakho aphi? Akithi uthi umsamo wakho lo. Baphi abanye baphi. They are not telling you the truth. Ukuthi that is a singular created spirit which is now overcoming what was supposed to be umsamo wabo. That is why it gives them problems. It's a created entity. It is not something that is natural. Something that is natural lives within the air. Emoyeni, umoya, into egade yabakhona. It's the oldest element. Hey. Yeah, mkhulu sangena deep. Nginale problem leyo ke mkhulu njoba ngisho ngithi mina kufika izinto engingazazi. Uze ukuthi bathi umuntu uthe kimi uthe mina ngenza ukuthi umuntu uthe ngenza ukuthi and I'm so surprised ukuthi why kubuyaphi understand and abantu I realize ukuthi they don't want me njengoba songitshelile ukuthi shuthi nginalento ngithreat ebantwini ngithreat. You've got a natural gift. If you have a natural gift, that means you can reach entities that we can't. When wazi ukucela kwabantu abadala basekhaya thina singawazi ukukhuluma kubona. That's basically what it is, full stop. Amen. Ngamampela kuvela. Yazi sometimes ngizwe ubuhlungu mkhulu ngibuza ubuhlungu ukuthi what I've done. Nini bathi mina ngithe. Nini bathi baze banginike namadoda engawazi. Yeah, vele phela. Angithi character assassination.
That is how the secret society works. Character assassination. We can't assassinate the character. Let's try to assassinate umsebenzi wakhe. So now let's go to the public and say, lento ayenzayo unamanga. Lento ayenzayo nje nani asihambe vele sizama ukumbopha so that izobhala ama newspaper. Ha umkhulu ubhodloza amafu. Omkhulu wenze in. Ha he shoots in. Yeah, then people are now going to believe us. Yeah. Gandhi, unfortunately, people have woken up. You see, I'm using myself as an example so that it makes sense to you. Yes, mkhulu. You see what I mean? Hey. Because that is the aim. The aim is to destroy. Let's destroy lento ayakhile so that sonke sizobenefita. Let's not because we can't be her. We can't be her. So we can't replicate her. We can't even replicate her work. We can't do because we've got no idea of what she's talking to and talking about. Oh, ngivele mkhulu ngibe mubi. Yazi sometimes ngivele ngibe mubi. Omunye vele athi mina ngenzeni, omunye vele athi mina ngithandana nobani, omunye vele athi mina ngileleni. Izinto engingazazi. Character assassination. They assassinate the character. They can't intimidate you. They all bahlangene bonke together to try and disturb your work. They're fucking jealous. So I'm the type of guy. I'm the type of guy when I see what you are jealous, I will continue to rub it in. I'll rub the fuck out of it. I'll do 10 shows in a day if I have to. I don't care. I will rub it in because what I'm doing is mine. It's my gift and I must embrace my gift. Do you think it's arrogance? Yes, it's arrogance because it's mine. It's not ours. I don't have to explain anything to you. It is mine. Isabelo sami ukuthi ngikhulume nabantu abanjenga nawe bazise and wake them up. Isabelo sami leso. Not the other guy. I don't care what the other guy says. Before mkhulu was carrying ngikhale yabona lokuthi ngikhale ngizubhlungu ukuthi why mina and now I realize ukuthi sengikhathela ukhala sengiyangiba strong man cause ngikhale yes sometimes insizwa mibe bhlungu ukuthi mara why vele but manje I told myself ukuthi not anymore. I won't cry again. Exactly my point, Wabon. So we need to get to a point where asenandaba none. You need to embrace what is yours. Mina, I can't be you. I can't come to your ancestors and ask them why are they giving you this knowledge. Who am I? What makes me think ukuthi I'm gonna come to your ancestors and ask them ukuthi they must tell me ukuthi where do they get this knowledge? Why are they able to do this and that? Who the fuck am I to come and say that to your ancestors? No, Baba. That is disrespect on the highest level. That is disrespect on the highest level. Okusho ukuthi labo bantu mele bashawe. Eish. And mina mkhulu mangicabanga ukuthi wonke umuntu I give the knowledge. Sometimes manginabo wait say siyakhuluma ubone ukuthi babuyele emuva as if ngathi mina ngizenza ngcono. Or it's the knowledge that I have. That is why I say sometimes tubanomona ngami whatever. Were they with you ever since? I'm just asking. But when now ever since uhlula ukuthola iDP lapha. Were they with you? Exactly. No, they were not. Were they with you lapha na ungakwazi ukwenza ama assignment ubuza abantu ukuthi ungalali sleepless nights? Were they with you in high school ungakwazi ukufunda imaths lapha solving for x was a problem? Were they with you? No, they were not. Were they with you uqala ukusebenza ungazi focus ungazi nokuthi why must I even work in the first place? Were they with you une stress ukuthi shit I've got focus now I've got a child, what must I raise this child with? Were they with you? No. So you don't owe anyone an answer. Eish. You don't owe anyone an answer. Mina, I'm very rude, for umuntu ozongikhulumela amasimba. I'm extremely rude. It's not even funny. I'm so rude, it's not even funny. I'll be very rude because I'll be telling you the truth. Ungenapi. It's none of your business. I don't owe you answers. Go and get your own answers. Habi, I don't owe you a good life. I don't fucking care about you. You can die now. I won't come to your funeral.
Sometimes vane ngizibuza ukuthi kahle kahle ngawona bani. Ngayenza. Yazi What they yibona also do, what they do, these people as well. What they also do, these people, let's say now you guys created that business, and none they'll go the secret society. What it does, none abanye they go there and they get your identity stuff through. They will buy people close to you, buy your boyfriend, your husband, your wife, none. They buy them none to get information about you. They are studying you, and you are a self-study to them. Because they're amazed to say, how can you do this without them? How can you do this without to the darkness? How the hell did you do this without even becoming fuck them? And that is the problem. And what they'll do next thing, Haibo, doing credit inquiries under your business, trying to implicate you into fraudulent activities, doing applications. Now they're trying to leave you in a dump. They want to cripple you financially so that you unga being fuck all. So that you can come back hoping you will then see me with lendo abantu abadala is not working. Fuck that shit. Nice. We don't do that. Amen. We stick with our ancestors. They will never, ever, ever turn their backs on us. Ever. Amen. Hey, ngiyabonga mkhulu, ngiyabonga. At least now iyangilimaza beyingilimaza and angazi ukuthi masingabantu umuntu nomuntu wakhe ma-ancestors wakhe amuphe amphakona. You understand? Sometimes ngigcine ngithi kushuthi banomona ngami and lento ishoyo vele bengibona nami. I can see that. Ukuthi kushuthi ngiyi-threat ebantwini. I am a threat mkhulu. Mina am a threat ebantwini. I know that. I'm a very threat. Let me ask you a question. Do you think Abatsakate are happy with the work I'm doing? The amount of people that are coming and saying thank you to me every day? You think they're happy? They are not. Wake up. Wake up. You think they're happy because they can see me giving people treatment and people by order every day or by order and people are coming back doing feedback shows? I'm the only one that does a feedback show. Only one. You go to YouTube. I'm the only one that does a feedback show. I've got over 3,000 feedback shows. Speaking to people that order things from me. No, man, I use this. You think they're happy about that? They're not. Do you think I care? No. That should be your answer. That should be your answer. We don't give a fuck. I don't care what you think. I was alone in this journey. Me, nobody supported me. Nobody did. Sometimes Air Force. Where were you? Yeah, that's true. Ngiyabonga because lento beyingibulala ukuthi kushuthi the way people they are jealous of me, saying I understand why. Now you told me exactly what I was thinking of. The gift that I have, the mentality that I have. We understand. And by umona, ngivane ngibone noma ngise groupini nabo. When I talk, mina ngizenza ngcono, mina this and that, mina this. Vele ngingcono. How? I can't say that mkhulu. When someone says something, go with it because that means they have thought of that and none. Yo, hayi wena ubone ngathi vele ngiyazi yonke indaba ungayiphikisi iphonto engisho. Vele ngiyazi. So what? Hey, they need to be strong mkhulu because ayikho ngiphiwe njengoba usho ukuthi it's pure sami and it won't reverse it. And manje sengiyabonga ukuthi I know ukuthi is pure sami namhlanje abantu they are doing 1 2 3 yes offer petrol engidlale wena nikuphi khululeka sizodeliver sengizonichaja manje ngihlolela ngoba nangu sis yeah good shot now I'm blaming you good one yeah ngafuna yolanda petrol wami yolanda petrol wami nikuphi nendawo abantu basa sithatha from eSasolburg, then we can deliver everywhere because we have a contract with the Sasol. So we deliver all over. Mpumalanga, Johannesburg, Krugersdorp. Manje mina mangifuna vele ukuvula ipetrol station yami
niyeza nakimi mangisi. Siyeza nakuwe. Sine-trucks, phuma nama-truck wethu, we can deliver mkhulu. You see, you never know who's watching. So Yeah, ngoba ngikubuza for that. You never know who's watching. I know mkhulu, I know. You will never know who's watching. Hey, sibayakhala bathi sicela ungena mkhulu. See what I mean? So you never know. You never know Yeah. who's watching. So that's the thing. Ne? Kodwa on a personal level, there's ungene lapha. Speak to my people lapha. There's something called a 3-day cleanse. Ne? Okay. Yeah, speak to them there. Or you go to the menu, it's there. Okay. Go to the menu. 1 second. Yeah, I'm right. You go to the menu. There's a number of 084363. You go to that WhatsApp. You go click on tools menu. Then you'll see it there. Ne? Yeah, speak to them. Then and then we'll take it from there. Okay. Ngiyabonga mkhulu kakhulu. All right. Sharp. You be grand. Ta. Ngiyabonga mkhulu. Sharp. All right. Thank you. Yeah, baba. Ngiyabonga Nkosi. Yeah. Ngibona njani? Sikhona ninjani Nkosi yami? Siyaphila bhuti. Hey kade ngibonile. Ngithi lo bhuti onango othi wasempumalanga lwade angenhla ngithi hayi useyangayijack. Ngiyijet sihamba ngolayini because ngene vele kuqala ndinayo. Awusho ngongani pho? Hawu. Ungene wavele wakhuluma. Yeah. Kodwa cha mina nginenkinga nje ukuthi ngathini amaphupho kunye kodwa ngeke ngize ngisho ukuthi mhlambe yini ngoba angikwazi mhlambe ngongakubona unesiphoso ukubona. So nginenkinga yawo futhi asebuye mangikhumbula sebuye okwesibili lithinda kodwa into ethi mayikho. Yebo, sorry. Ngisathusa bengikhohlwe connected lapha. Konke buyichaza amaphupho. Yeah. Mfowethu ngithi inkinga yalo ngoba ngithi lina ngibuka ngazathi liyinkinga ukuthi ngoba selibuye kabili ngekhathi enangihlukene. Shuthi kokuqala ngaphupha umalume wami osekhaya nje. Shuthi kwangathi bacenta amaliba kodwa ayengekho ekhaya ayengasemgwaqeni la esehla khona futhi kunomgwaqo omkhulu ngezansi esekhaya. Yeah. Bese kuba nendlela engenayo enyukele ekhaya babecenta eceleni komgwaqo. Then mina kulelo phupho lelo ngalokho ngithi lamaliba lawa enocentayo la kusiwona wasekhaya wayenomuntu wesifazane wayefake ibhayi wayibhinqa ibhayi lezangoma la ngezansi. Then-ke into engenza ukuthi ngibe worried ngoba sekubuye okwesibili kodwa kulokho kwesibili abavelanga bona bekuyimi bengiqeda amaliba kodwa futhi lawo maliba mina I can feel ukuthi bengiwasekhaya ngokwephupho kodwa ebengekho ebaleni ebekwelinye iside futhi elangakhona ekhaya ekhabo mama nje kuyindawo yasemakhaya. So ngala kade sengakhona kuleli lesibili bengingasedamini esayidini ledamu Eshiya komfula. ngaphesheya komfula then ngafika nganakhona ngaceda manje angazi ukuthi mhlambe into ethi mayithini ngoba nami ngapha phela ngiyahlanganisa impilo ngendlela engihlanganisa ngayo ngifune namadoho ngakuhlangana. Ngiyakuzwa. Yabona amaliba asemakhaya avamise ukuthi abe ngaphakathi elokhuzana ngaphakathi kwesibaya phakathi elokhunjani ekhaya noma avamise ukuthi abe phesheya komfula noma eduze kwendawo ekanjalo. That's why ubona ukuthi batho uyangcwatshwa bese khanjwe nalo mhlawumbe ibhokisi noma umzimba nayo uwelwe bese kiwa ngale ngoba kunento eyinhlambuluko ekumele yenzeke lesikhathini esiningi ngaphakathi kunabantu abagangile
abakwazi ukuthi uma beganga befuna ukuthakatha befuna ukuthwala ngawo befuna ukwenza ini yonke leyo nto bavamise ukuyenza ngani ngenhlabathi yawo amathuna. So that is the reason why benza into kanjalo uba abantu abadala bebenobuhlakani obumangalisayo mabenza leyo nto benzela ukuthi kube lula ngisho makuthiwa sekukhona umuntu ozama ukuganga nani kuthathe wona lamanzi alomfula lula eduze kwalamandiba asekhaya ebese siwafafaza khona lapha phezulu kweliba lakho ebese sikwazi ukubulala into ewuganga ngaphezulu kwakho. Abantu abadala bahlakaniphe ngendlela emangalisayo omkhulu. Leyo nto oyibonayo lapha nokukhonjiswa into eyamaliba asekhaya kini nento ukuthi kunento vele eyinhlambuluko emele yenziwe emathuneni asekhaya full stop. Oh, Full into stop. yasekhaya into ekumele yenziwe ekhabo mama. Lapha kuloya angikwazi ukuthi umuzi kabani kodwa uyamuzi lo lapha awuboni ngoba ngikuboni ngoba it's very normal isikhathi esiningi umuntu that is the reason why ngisho nokufa komuntu ukufa komuntu ukuwelela kwelamathongo kuyasitshela umnumzane ukuwela kwaNumzane nokuwela kwaNkosikazi akufani. That is why umnumzane isikhathi esiningi ophelelisile zonke izinto kwakhe nani uma ewelela kwelamathongo kuvamise ukwenzeka ntambama. Shoni ingakho kuthiwa nenkosi mayinjani isiwelela kwelamathongo kuthiwa lishonile ilanga. Make sense now? Yeah, kuyazwakala. Zulu leso, it's not me. This is Zulu, part of speech. Manje yazi ukuthi inkinga-ke kimi ngazi mfowethu ukuthi yini. Thina sinabafowethu sikhulele khona ekhabo mama saze sababadala nje saqina. Then ekukhuleni-ke ngezimo zempilo badlula abantu abasikhulisile kugogo nomkhulu. Then mabedlula sekune nomalume ekhaya okuyena vele ositshelayo nje ukuthi yena uyokhale sakhe isicathulo nani nani. Hayi ukuthi mhlawumbe siyawuphoza leyo nto leyo but banjalo laba abanqaba iy'phiwo zabo banjalo banqaba iy'phiwo zabo abangazange baqede nemishado bashadile lezi nje ney'ngane ey'gcwele indlu la so umfowethu mina into engiyibukayo ukuthi vele ingaba inkinga. Okay, ngiyezwa ukuthi leyo nto ichaza ukuthi kumele kube nenhlambuluko. Mina njengomshana ngikwazi ukuthi ngingafike ngibatshele lokho 100%. Into engiyithandayo ukuthi uyaku-understanda lokho. Yazi kunomuntu ongayi-understandi le nto oyishoyo. So mina sengibuzela kimi personal ukuthi ngoba impilo kumele iqhubeke. Kimi ikuphi okungangisiza? Yabona mfowethu masikhuluma ngokwelapheka nani mina ngeke usozwa ngizwa ngithi mina hayi okay lokho kanjani ayikho into umuthi engakwazi ukuyenza mina ayikho into enomoya phakathi engakwazi ukuyenza but ngeke uzungeze vele ngithi sizowenza kanje nanje hayi anginalo lelo lungelo mina ngiyena wakini yabona ngoba ngiyena wakini kunezinto engeke ngivele ngikwazi ukuzivele ngithi mi angiyifake emzimbeni wakho icala yabo icala lelo eliyimbi ngobani a simple thing uyingane yakho malume umshana uyakwamukela lokho ukuthi yebo ngumshana yebo kwenzeke ngendlela okay ngingenisiwe ekhaya nani okusho ukuthi njengomshana kunezinto engikwazi ukuzenza kunezinkulumo engikwazi ukuyikhuluma kunezinkulumo engakwazi ukuyikhuluma isabelo sakho leso akeke akusona sami akusona sabhuti wami akusona sabro wami akusona sabani esakho leso sabelo mfethu okusho ukuthi wena uma vele ufisa ukuthi wena ngokwakho siqu sakho kwenzeke kumele vele ukhulume nobani ukhulume nalaba wena abanjani abakungamele laba bakungamele abanikazi bani bempilo balawula umlawuli wani wempilo yakho. That is the reason why uma wenza into kumele uyenze bese kuthiwa
hayi asambe sogeza, asambe sohlambulula, asambe sowenzani, woza sikukhulekele, awuke wenza isithebe lapha ekhaya, awenza ini, lokho uyakwazi ukukwenza. Kodwa ngeke uvele uvuke ekuseni uthi sengiyakwenza. Kumele uwenze ngoba uhloniphe, njengoba uyazi ukuthi umshana, akangihambe ngiye lapha. Yazi malume njani? Malume yazi benginesifiso, anginayo imali etheni, anginawo amasenti amaningi, kodwa malume ngawo lo 100 senginawo noma lo 200 senginabo. Bengicela ukuthi ngiyothenga lapha iy'nkukhu ey'mbili laphayana kumagumede lapha, ebese ngibuya nazo ngenza izinto ey'kanje. Ngiyazicelela kusuke ekujulweni wenhliziyo yami. Nawe-ke malume mawufuna nawe ukufaka isandla noma uthenge unemenadi napha, noma uthenge okunguswidi noma intoni, usungakwenza kusuke ekujuleni kwenhliziyo yakho, nawe ngingakwamukela lokho. Isicelo enginaso nje ukuthi ngicele into eyimpumelelo ngaphezulu kwami impilo. Nawe malume mawukwazi ukungicelela, ngicela ukuthi ungicelele sizwe sonke. Simple. Umalume plays the role of ubaba uma kungazange kwenziwe izinto eziright ey'nganeni. Inkinga-ke yazi ukuthi ngiyaka-understanda mina konke ngiprocess esibhekana nayo thina ngokuzaleka kwethu. Kodwa-ke lawo mfowethu ufike ibe khona inkinga, exolisa mkhulu ukubiza mfowethu. La ifike khona kube nenkinga khona mkhulu ukuthi akukho simple ukwenza izinto yabo njengoba ungilayele. Komunye umuntu kungasawunda kube lula. Kuya ngokuthi ekhaya khona uhlobo olunjani lo muntu Labantu. Mina njengami personally kuke kwaba khona nenkulumo eke yawela phe kwamfowethu engimelamayo mina. So ngendlela okwenzeka ngayo noma ngendlela okwaphimiseka ngayo kuyangivimba mina ukuthi kube khona izinto engathi mina ngayozenzela ngekhaya. Akithi nje nginakhona ngiyibeke nje exactly njengoba yenze. Angithi ngoba ngisho ukuthi thina sithunela ebaleni ekhaya. Masithunela ebaleni usually ngendlela esikhule ngayo, ngoba ngithi sikhulele khona, thina besazi ukuthi umkhulu wasikhulula ukuthi emalibeni uyaklina if ukuthi kungcolile, bese sizeshanyela ngisho ibala lonke. Mina ngikhule nje ngilishanyela ibala ekhaya, shanyela wonke umuzi. Kodwa njengamanje sekuney'nkulumo zokuthi angeke uzukwazi ukuthi uye khona. Remember uma wamulele khona lapha, angikwazi even mina ukuthi ngingaya kumama ngendlela mina engifisa ngayo. So do you think kuzoba lula yini ukuthi mina ngithi sengizothenga amajuba ngithi akangenzele? Yabona into engithanda kulento oyishoyo, ngithanda ukuthi uya-understand ukuthi imindeni ayifani. Kunabantu emndenini abangeke bayizwe le pain wena oyizwayo. Kahle kahle wena unobuhlungu mfowethu, une-pain, awukho bathini, ubuhlungu, ayikho elinye igama mfowethu, ungixolele. Uhlukumezekile emoyeni, yabo. And lento oyishoyo ikuvusela amanxeba, Ayikakhulu. ikuvusela amanxeba. So ingakho-ke wemfowethu, uyabona, uke ngithi mina mawufuna ukwenza into zakho, mawufuna ukuthi ziye phambili, khona omunye umfowethu mayesiluleka athi uyazi ukuthi ngesinye isikhathi ukuze into yakho yenzeke kumele ukhulume nalo muntu ongakufuni ukuze into yakho yenzeke. Uyazi ukuthi kumele wena uzehlise, uzuxolise ngecala ongazange ulenze ukuze into yakho iye phambili. Uyazi ukuthi ukuficwa isimo esinjalo hayi ngoba uyisiwula, hayi ngoba uyisidididi, uyisilima, kodwa ukuhlakanipha ukuqala ukuthi u-understand ukuthi akusiye wonke umuntu oyokuthanda. Ngikuzwa kahle futhi. Ngizoyibeka nje ngendlela nje straight, ayikho enye indlela. Ayizwa leyo nto, ngoba mfowethu ekugcineni sinazo sonke iy'fiso sokuthi izinto ziye phambili. Angikwenzela umzekelo, akekho umuntu engimaziyo ukudlula mina, yabo. So angikwenzela umzekelo njengami, nami mangenza izinto zami, mina yonke into yami ngazenzela yonke into, akekho noyedwa wangisiza ngisho nangeshumi leli lutho. Ngihole namhlanje, kusasa ngenza umsebenzi uphele yonke imali, anginayo nanemali ukugibela mase ngibuyela emuva.
and ngenze into bonke babone ngathi uyahlanya lo usangene angithi abayazi into ngoba ihlupha mina angithi ayibona ihlupha mina hayibona mase ngiyenza mina ngiyazi ukuthi mase ngibuyele emuva ukuthi ngiyobuyela kanjani uNkulunkulu owaziyo uyayibona into engizama ukuthi ngamanye amazwi ufike kwabantu begoqa izandla nje uthi uma uthi uyakhuluma la bempempeni balalele kanje uyabona ukuthi wonke umuntu ufuna ukuzwa kanti uthola inje njengami engenandaba khuluma live kuze ngisho nengane encane ngithi okay sengiyenza ke lento engithe ngiyenze ngifikileke la ekhaya ngakwenza njengoba bade nisho yonke into engicela ukuthi ngiyenze ngizenze njalo naba ngibabisile futhi nabo usibeswe yonke lento engiyenza inje ngoba ngiyenza ayikho vele into efihliwe ngoba kumele waziwe ukuthi kunjena kanjena kanje ukuthi uba othukayo akunandaba ngenzile okusalayo ifeziwe into but omunye umuntu ngeke afane nami omunye uzoba nalento ukuthi ishathisa ukuzotha mina ngiya ngqo endabeni yayibona into engizama ukisho ya into yakho ke mfowethu kumele uyimele ngoba akekho uzokumela ngiyibeke kanjalo nje hayi mfowethu sibona ukuthi senza kanjani kodwa hayi ukuthi ngoba mfowethu asithanda ukwenza izinto inkinga amagate akhona avaliwe ingqinamba sihlangane nazo endleleni yabona nje uma ngabe mfowethu uzozwa umuntu ekhuluma ngekhaya okhulele kulo ethi wena usuyabuza uzoganga kulo hey wemfowethu kusho ukuthini lokho wemfowethu ungcono wena uyabona lento uthola ukuthi bafike bakhulume ukuthi lento eziphiwo sakho ayikho baze bahambe bayawomakhelwane bathi ayikho lento lo ugange ngedlozi wenze ini mawuthi uyabheka labantu abakaze bangisize ngafokhola into yami yabantu abadala akekho noyedwa owake mathi mangibaxoxela babone ngathi ngiyahlanya ikhanda lami babone ngathi ngisangene kodwa namhlanje bahamba wazi baphume bazi bahleke ayikho nje sokwesibone mase kwenzeka sekuyibo manje sekumele ufe wena ayasiyeke le yabona nje mfowethu asiyeke ngoba iyacasula into webafo yazi ifika ibe inkinga ukuthi ngoba ngisho ukuthi mina kusingakho ukuthi mhlawumbe ngithi ngiphikisana nendlela isiko elenziwa ngakhona inkinga abantu abanikezwe amandla ababa nenkinga yabona bakuvimbe ngisho noma ngathiwa ke ufuna uyawathola ke lawo mandla njengathi thina sesikhulile singabafana vele sikhulele khona si-understand ukuthi sibiza khona usuyawathola ke lawo mandla la ukuthi yazi ngicabanga ukuthi ngakhe noma one room nje la ngenzela ukuthi makuthiwa kuyenzeka kuthiwa siphelele mhlawumbe singalala khona nje ngabafowethu kwayona le yodwa esayizama sayakha khona inenkinga ukutshela nenkulumo ukakutshela ukuthi yena le ndlu mina ngayisusa le mangithanda izwa nje mfethu anikwazi ukuthi ngakhiya la ukhona umuntu mfethu ongathi kunento eyenziwayo ekhaya uthi ufike nezinto mhlawumbe ake ngithi nje isikhwama kugcwele abantu angeke uze kuhlale phela endlini ngingakhiya uthethiswele kwakona lokho so bafethu mina level yokuthi izinto kumele sizenze emuva komalume hayi ukuthi mhlawumbe sibahloniphi noma kanjani kodwa ngendlela abasiphusha ngakhona bake benze kube nzima itiye yabona litiye leli lesemakhaya mfethu liyacasula yabo mina ngitshela straight kwathiwa mina lesi siphiwo lesi ekwesamfanele ngabe sasibanibani ngathi mina masimbonyoko ningazongidakela mina ngiyahlanya athi mina masimbonyoko niyangazi ukuthi mina ngiyingane ngakukhula kabuhlungu kanjani ezinye izinto niyayazi pain mina niyazi ukuthi mina bebuye ngalala niyazi ukuthi kunjani ngazongidakelwa nina hey yabona nje mfethu sisenkingeni thina bese kuthiwa ke hamba uye kuye lo muntu mina vele nje into ke kunye ngeke ngize ngikhulume mhlawumbe ngokunye mhlawumbe ngikuthola komunye umuntu mhlawumbe emahesh kuningi abanokungitshela kona kodwa still ngisamconsider njengomalume ngisamhlonipha njengomalume kodwa kunzima ukuthi ungathi ungabuyela khona ukuthi khona into oyenza mina la ngihlala khona ngigada umuzi kababa kuze nobaba naye washona nogogo akekho umuntu okhona lapha
Yabo So mfethu. vele noma usiko lingavumi ukuthi ngibe khona kodwa manje futhi angeke ngize ngithi mina ngizoyeka la ngikhona ukuthi ngifihle khona ikhanda ngithi ngiyoyiphoqa la engilala ekhishini khona Yeah. yabo angeke ngize ngikwazi ukuthi ngikwenze lokho noma ngathiwa mhlawumbe ngithi ngilandela usiko ngale ndlela exakile but isimo esikanjalo asisangivumeli eminyakeni esengikuyo nanokuthi Uyazi futhi into engivimbayo mfowethu nangokuthi uzovinjwa ngisho ukuthi-ke okay ku-understand ukuthi ayi sengikhulile ake ngithole noma-ke ixokovana-ke nje la angisho ukuthi mhlawumbe ngokwakha kona sengithi ngitake over cha kodwa still udinaywe lapho uthi uma ngabe ufika usizo kuthiwe hamba lapho futhi Hey wemfowethu, yabona izinkulumo lezo ekumele ke ngabe ziyakhulunywa. Hayi lento le lokho esitshela kuthiwa sithatha izigubhu ezizongcolisa lemsamo vele enokukhuluma. Lemsamo abantu abaningi mfethu banenkinga yomsamo. Iminingi imindeni inenkinga yomsamo mfethu. Lento iyamangaza ukuthi ayikazi ikhulunywe kanjani. Yona into ke iyona topic mfethu ekumele ngabe iyatrenda ke leyo eyomsamo. Uyazi ukuthi iminingi kanjani imindeni mfethu ephambene imsamo ngenxa yabantu abanjengoba bachasa. Baningi mfethu abantwana abaneziphiwo la. Akusiye wonke umuntu ozofana nami mfethu abe nesineke enze into. Akusiye wonke umuntu. Nawe futhi akusiye wonke umuntu oyofana nawe mfethu. Uyabona lo? Wonke umuntu nento yakhe. Yabona mhlasa kufunda lokho ukuthi asithole lokho okubhekene nathi. Mhlasa afunda ukuthi lokho okubhekene nathi kuyikona kona ebese siyocela lapha emsamo. Silokho esijojile kubanikazi sibanikazi angithi niyazi ukuthi lapha ekhaya kunjani. Banikazi niyazi ukuthi nginenkinga yamalume lapha ekhaya. Nginenkinga yababa omncane ozama ukuwe mina lokho ehamba ebhula ngami lapha. Nginenkinga yalomzala lo ohamba etshela ukuthi uyimina lokho ethi amandla wakhe. Kodwa akazenzi lutho kodwa uthi amandla wakhe. Abantu abadala futhi hayi ngoba bengazi uyabatshela. Kumele ubatshele wena uthi hayi ningakhohlwa phela ukuthi kunje yaya lapha ekhaya. Ningakhohlwa phela ukuthi udaba lumkanje lapha ya. Yayizwa lonto. That is the reason why ngisho noma nabanye ubona abantu bethola ukuthi abanawo amakhaya bahambe bayowenza izinto zabo eindaweni ezithize zemvelo. Mabeze nje bayabika abavele abasuke benze bayabatshela hayi mfethu phela ningakhohlwa ukuthi lokho engikwenzayo ngikwenza ngoba lapha isimo sekhaya simi kanje. yabona nje athi ngichazele nje mfowethu kokunye okwenzeka akusilona iphupho lokho kwenzeka ngikubuka kanje ngithe ngelinye ilanga kwakuyi-Friday nje khona-ke indlela nami engizama ngayo ngokwempilo ngangenelwa imali-ke ngathi ibhekabhekile nje engingakwazi ukuthi ngigibele ngihambe ngikhona ngathi hayi ngoba i-Friday vele ayikho into engizoyenza nasekhaya ngacela umngane wami ukuthi angigadele ekhaya then ngagibela ngahamba ngaya khona ekhaya nakhona nje kuyinto ecabanga ukuthi into eyafika ngalolo suku ngayenza ngalolo suku lolo ngathi isikhwama ngigibela ibhasi ngihambe ngifike ekhaya hayi uma ngifika ayisanibonana hayi ngibingelele nje konke hayi mshami uyaphila ngiyaphila ngibonane nanabafowethu abakhona ebaleni hayi ngihlalele nje ekhaya kube i-Saturday ngaleyo Saturday leyo bahambe bonke ekhaya ngisale nje ngedwa ekhaya Yeah. vele angifike nako mina umuntu othanda ukuzula kakhulu hayi ngithi ngihleli nje evrandi ngilokhu ngizwa izwi isound estrange ayi ngingayinaki nje engihleli nje ngiqimbile ngisho nangenhle ayi ngihlalele nje yazi ngathi ngithi ngiphendula ikhanda ngibuka emakabheni akhona evrandi ngabona inyoka esihlaza lokho ngizobe kanjani Utshani. utshani ime maqondana nami ngqo ibheke mina nje kanje yenza lo sound lo ibuka mina lento cabanga ukuthi into engilokhu ngiyizibe esinesikhathi kube kwakuyinyoka mhlawumbe yayingangilimaza ngabe yayisingishayile okudala mangiqalaza ngibheka ngase ngoba ibikhama ngemuva bangiqalaza ngiyibuka yavele yangabaleka
yajika nje yangibuka yajika nje kahle yasithela emanakhani nemakabheni awungaba sathi ngiyayibheka angiphindanga ngayibona ngokunganaki-ke mina-ke ayi shuthi ngiyaxoxa nje sebeyabuya-ke ngithi eyi bafowethu yazi ngibheke la yazi ngibone inyoka esosososo kanje yabo ngikhuluma mina ngithi ngiqhayisa bona ngithi ukuthi baqaphele kunento kanje awu avele nje umalume wami angangiphendula ayithulele nje athule kulolo suku lolo azongiphendula ngakusasa athi hayi leyo nyoka leyo ngagcina mina ukuyibona ngangisesemncane nami ngaya ngayibona inyoka yabadala leyo Yebo kunjalo. akaphinda as from lapho aphindanga saze saba naleyo connection leyo nje ukuthi kwesinye isikhathi mhlawumbe unokufona nani lutho Hayi uyabona wemfowethu ulona suku ke shuthi abona le ndoda ukuthi hey shuthi kanti ngempela lengane yanti nje abanye abantu kumele babheme bakholwe mfethu yes abanye abantu kumele babheme bakholwe yazi mina ngendlela engibahleka ngawo laba babekhuluma ukuyisa laba esimnombo munye nabo mina ngibahleka ngize ngibasineke ngoba manje abazi ukuthi inkulumo zabo lobe ezikhuluma ngiyazazi abazi nama voice notes ababeyosendela abantu mina nginawo yayize ngisho bengihlekele ngeke ngithi abantu nokuthi nale inyanga kade behamba zingisaba ukufa and into engizama ukubhekisa kuyona wemfethu izukuthi omunye umuntu wenzani nani ngenhloso yokuthi wena akucindezele leyo nto kunokuthi kuhlephule emeli kwakhe mfethu khona kunjalo meli kwakhe mfethu kunokuthi ngoba isiZulu sithi ikhonkothe njani ehambayo injalo nje khonkotha le ehambayo emile hayi lutho nje yayikhotha so nje wemfethu just to encourage you ukuthi yebo kubhlungu mfethu ukuthi uzubone abantu wena dubathanda yabo ubabone sebeyivezile ukuthi banjani yabo and bayiveze ukuthi banjani kuwena and yabona mina ngumuntu ongaxolike mina anginasikhathi sokumpeda ngoba ngithi nje mina mfethu ayikho mistake la uwazi ukuthi wenzani ukube ngafa ukube ngafa ngoba ngizange ngife namhlanje usufuna ukuthi ucelelwe yimini intathelelo kwabadala udakiwe hayi khona abenzi yayizwa ke leyo nto so into kanjalo nje wena mfethu yabo so ungavumeli into lento ifana nomuntu ozofika kuthakathe bese abone ukuthi akwenzeki ashawa abantu abadala useyabuya manje usezothi hawu yobe aza kuthakazela hawu shando wanda hey mfethu hayi besingazi mina ngihleka ngize ngilale ngeqolo leli ngithi hoyo sikokotileke ipiano noma vela aqhamuke esethe ebantwini umenze ukwenzeke mina ngihleka ngize ngilale mina ngeke ngaba nomuntu wangithuka live kanje ebengizwana naye wangithuka wayengaboni ukuthi yena uyangithuka yena wayetshela mhlambe uthuka mina uthi mhlambe sengizobukeka kanjani nani kanti akaboni ukuthi uthuka abantu abadala yabo azakhuluma intembi azathi uthathe into yami wayenza into yami ukuthi mina ngingabonakali mina nginani ayengathula ngambuka ngathi yazi lo muntu akazizwa ukuthi thina akayazi ukuthi uthi mina ngamanye amazwi ngithakathe into ukuthi yena enze kanjani ayibuyanga impendulo abaziphenduleli yini abadala futhi kuyashesha kwephula abayiphenduleli yini abadala bayiphendulela mkhulu abahlali uthi asijwayele yashinganona manje mina angithi abazi ukuthi abadala babuya bangitshela manje uyangitshela okay so isizathu sokwenza lokho bekuyinhloso yokuthi sibulale into iligama lakho nomsebenzi bayitshela ukuthi balwa nawe bakhohle ukuthi balwa nathi
Uyayibona into engizama ukukutshela yona lapha. ubona wena phela vele yena ngamehla akhe la. Ahe. Angithi sihambe sithenga, hambe kuthengwa. Hayi, wena usondelene naye umngani wakhe wena. Awumfonela umbuzo uthi ukuphi? Ya, Jabulani. Ukephi? Njalo wena mawukhuluma nami nje ufuna ukwazi ukuthi ngikuphi ngasikhatsini nobani? Njalo nje. Hayi, come on man. Njalo nje. Khona kukanjalo nje umuntu akubuze ukuthi kwangazathi usendaweni ukuthi nje. Unobani la? Ngithi we, hayi, engathi usuganiwe futhi. Hayi ungasabi sebe u5 labafazi. Angithi sizothatha yonke lento ayise lapha la kumele ayise khona. Bafike bathathe lento bakhuluma into engekho lapha bese siyabahleka sithi we. Into eyinkinga yazi ukuthi wephuti le abaningi abantu abangayazi ukuthi noma ngingangaba naso isiphiwo kodwa ukukhala kwami nami kuyazwakala ngoba ngumuntu Yebo. noma ngathiwa kunazo. Wethu athi ngitshele enye into. Akekho umuntu ongenaso isabelo sakhe. Ukuthi Sengisho phela yesibona inkinga ukhala, yes. Abantu bakhala into ongayazi. Ukhala uthi ngifuna mkhulu nami ngifuna ukufana nawe khulume nabantu bafundise izinto every day. Okay. Ake siqale siyibuke mhlambe ngeexperience iqala before sisingene kulento yesiphiwo. Yabo. Do you know ukuthi mina bengipresent ama deals emsebenzi every time? Cha, angikwazi lokho. Do you know ukuthi boardroom mina ngiyayazi? I-boardroom into zami lezi ama-seminar into engade ngangiyenza even in the corporate world. Cha. Do you even know ukuthi mina bengumholi mina a team leader for the longest time in an international phase kwizinto internationally not nje la eMzansi kuphela. Cha. You even know ukuthi reporting and reporting is something engiyenzayo, it's my profession. You even know ukuthi delivering a message and training individuals and delivering ama deliverables, KPIs, key performance into engiyenzayo engiyaziyo le. Cha. But ngoba nakho sengibona umkhulu ukhuluma lapha professionally, hayi cha, indlela ayibeka ngayo into nami ngifuna ukuba wena. You were not there. Bungekho kubude bendlela. Bungekho kubude bendlela. Awazi kodwa nakho uyambona nje umkhulu, hayi nami ngifuna ukuba uyena. Umbhedo. Khona engicela ukukubuza mkhulu ukuthi ngoba ade ngitshela lena khona le story bengenzeka ukuthi u-understand ukuthi kukanjani. Mina-ke umoya wami vele uphansi nje ngendlela kanje. So i-solution mina noma indlela engiyaye ngenze ngayo futhi engibonayo ukuthi impilo noma ihlangana hayi ngale ndlela engiyifunayo kodwa kuyahlangana here and there. Bengiyaye ngisesemakhaya la bengingakhona nakhona kusenza labantu ngicabanga ukuthi uyangizwa Yes. enza labantu. So i-nature vele ikhona lezi ndawo lezi ikhona. So bengivamise ukuthi nginokuyihambela nje ngiyele mhlambe noma entabeni or ngiyele emanzini without ukuthi ngilayele umuntu ukuthi hambe uye lapha cha, benginokuya nje khona ngifike ngisho ukuthi mhlambe kuphi engifuna ukwenza bese futhi ngoba khona into esiyikhohlwayo ukuthi into moyifuna kumele uyizilele noma kumele uyithathe serious. Phela ukuzila kufana nokuthi usukele ukulinda ususekulindeni ekulindeleni phela khona ukulinda khona lento ekuthiwa ungena ekulindeleni yabo usulindele uwenza into ifana nomgonqo yabo ususemgonqweni gonqe into sesikhuluma ezinye izinto so mina into benginokuyenza benginokuthi ngoba ngiphila ngokudayisa ngiyadayisa nje ku-internet. So bengivamise ukuthi whenever makuthiwa kune-order mhlambe noma elake ngithi ngenza i-order
then ngiyahamba ngakhona ngiyasho ukuthi ngenza i-order kanje bengicela umveli nqanga ukuthi angilekelele ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphile out of lokho ngikwenzayo okumsebenzi kanje bese ngiyahamba ngibuyele ekhaya. Then mangifika-ke ekhaya ngikhanyise leso sibani leso ngibonge ukuthi ngihambile ngabuya ngisafe. Yebo. Bese-ke ngiyabuka-ke ifilimu idlala. Bengivamise ukwenze njalo kodwa since kunezinto nami nokungivakashela njengalokho ebengichazela ngakho kungikhomba emuva la engazi khona ukuthi vele ngizoba nenkinga futhi angifuni ukuthi ngigcine sengivela njengomuntu ongazathi khona into mhlawumbe ayifunayo khona ayikho into engiyifunayo nami ngifuna ukuthi ngiqale izinto zami. Angikwazi ukuthi ngingafuna izinto zomuntu ongikhulisile umkhulu wami oney'ngane futhi angikwazi ngaba ngiphilile kahle ekhanda yabo. So ileyo nto leyo abangayi-understand. So izinto ezenzakalayo-ke back la kumele ngiye khona zibuhlungu mfowethu. Yabona yebo. Ezinye zakhona noma ingenzekanga kimi kodwa into eyenzeka kumfowethu kulula nakimi ungayisho. Kungenzeka ukuthi mina ngizwa le oyisho kumfowethu angizwa le oyisho ngami kimi. Awukwazi ukuthi ungathi siyafika sizingane sizovakashela ngoba akasekho phela ugogo nomkhulu. Sifana nokuthi sisuke size kuwo noma khona nabo sisuke size kubo kodwa umuntu esimthola ekhaya nguwe ngoba noma ngathiwa ngifune ifoshela ngizolibuza kuwe ngoba ngohlala ekhaya. Yebo. So if ungifika mina wena ungeke uzungiwelcome kahle noma ngathiwa ngiyaya kuwe mkhulu uyangitshela ukuthi kumele ngiyokwenza ukuthi even inhliziyo kimi as from ngiphuma enangendumbeni kuwe mkhulu vele izobisho ukuthi kumele ngenze ukuthi kodwa iyazi ukuthi kunjani lapha la ikhonjwa khona. Yabona ngikuzwa kahle. Yabona ezinye izinto ingakho mina futhi uhlala ungizwa ngithi kumuntu ayipheli ishow engiyenzayo ngingazange ngisho ukuthi umuntu akabuze emsamo wakhe. Yabo. Kusuke ngikukhuthaza ukuthi ukhulume unxenxe amandla kobani kwabantu abakwesekayo. Akekho umuntu ongenaso isabelo sakhe. Mhlambe sakho wena ukuthi mhlambe ngumdayisi angazi. Mhlambe umunye uyacula isiphiwo sakhe leso. Mhlambe umunye angazi wenzani. Mhlambe umholi nje la ekhaya. Into zezenza sizwa ngayo. Omunye yabona izabelo zethu ayifani bafitha isoze ezafana. Uyabona? Akekho umuntu okusho ukuthi lento wena oyenzayo khona abantu abake bayenze ekhaya kini phambilini. Ngeke bangaweseki labo bantu. Ingakho noma esenza ngisho nomsebenzi ithebe ayifani. Ithebe zabanumzana. Kuze ngikone isithebe sabantu abala ekhaya. Kunesithebe so saying ubani kanjani for that reason. Okusho ukuthi siya understand ukuthi kuneminyango ekumele sicela abantu abathize ukuthi basinqonqozele kuyona. Hayi mkhulu ngizokwenza kanjalo ngiyabonga kakhulu. Alright mfethu. Number 1 no. Lungile niphile kumele ngibaleke manje ne consultation manje ngo3. Alright. Ngiyabonga kakhulu. Niphile Nkosi yami. Okay, maybe we'll come back later. I need to consult now. Now it's time to work. Dango, niphile njalo Nyaso.